umkhulekawo cela ukusizwa. uNkulunkulu phuthuma ungikhulule. Jehova phuthuma ungisize. Mabajabhe bayangaze abafuna umphefumulo wami. Mababuyiselwe emuva bajabhiswe abangifisela umonakalo. Abathi ashila mababuyele emuva ngenxa yokuhlazeka kwabo. Welcome and welcome back to my channel. If you are new, please don't forget to like, share and to subscribe to my YouTube channel. Abantu bonke ba South Africa abalaleli bokhozi ihlobo, friends and family nabangani bonke bakuzwe ngathi sikusho bathola ukuthi ke une lung cancer okusho ukuthi ba discover lokho ke ukuthi uZanele une lung cancer now. So ya kunjalo ke bafethu, njengoba ke ubaba esebekile lapha ke njengoba esho ukuthi ke umama kuye kwachazwa ke ukuthi ke uma ehamba exilongwa une lung cancer ke. Ngiyakhumbula kahle ke ngangike ngasho futhi nangaphambilini uma ngikhumbula kwakuyisonto ngilalele ke lona ke uhlelo lwakhe eshilo umama ke uthi ke lapha ke ukuthi ke ayi wayengekho right ke umoya wakhe nje kwakungathi umuntu okade egijima ibanga elide, kodwa ke esephelelwe umoya ungaqonde nje ukuthi kwenzakalani. Ngangitshela ke mina ukuthi ke emsakazweni uvuko umoya nje ukuthi ke ingoba phela umuntu ke womoya uyashumayela nokufunda ke nokufundela abantu ke izinto ezahlukahlukene, kodwa ke ngangingazi ukuthi ke kahle ke umuntu ke ongaphathekile ngempela ke kuze kufike kulesi sigaba sempilo noma ke kulendlela ke esekubikwe ngayo. So ke bafethu ziningi izinto ke esingazibalula ke ngakho ke ukuphatheka kwakhe ke umama, kodwa ke bathi ke bahlalele emthandazweni nabalaleli ke nje abaningi bayamfisela ukululama ke okukhulu ke. Ngiyabona ukuthi ke izinto eziningi siphazamisekile nje njengokuhlelo lakhe, kodwa ke bafethu siyacela ukuthi ke simbeke emthandazweni umama uZanele Mpokazi. Singakhohlwa ke bafethu ukuphinde silike, siphinde futhi ke singakhohlwa ukucomment if ever sifisa ukubeka imibono eyahlukahlukene la kuyona ke i-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe kuyona ke i-channel. Ngibonge kakhulu bafethu. Danko.